Akuvama umusa niyibusise kama kupastor i-channel yofliki okufanele ugweme ukuthi ugweme ukusebenzisa WhatsApp, ugweme ukuthumela ama-SMSs, ugwema ukuthi ungifonele before 9, ugweme ukuthi ungifonele after 5 ntambama, ugweme ukuthi ucela ukungi-WhatsApp uthi awunamali wena, ungakusho lokho ngoba ukhuluma nami angicharge umuntu, so that means wena have to zama i-airtime, yabo, yeah please. Kama kupastor i-channel yofliki sibheka la uJane Makhoba @Jane Makhoba uthi sawubona mfundisi, ngicela ukuhlazela iphupho, ngibuphe umgodi omkhulu egcekeni kwami, kunamatshe amakhulu entaba, ngawulashela phakathi ke emgodini ngase ngifala ke kwangathi abekungena mgodi, liyangazazi le phupho la bekunomgodi, wabe sethatha amatshe ugqiba lo mgodi wavaleka ungaphindi wabona ukuthi unomgodi. Nake singakusho kuzoba yi4 singakindlela solibheka ngayo. Number 1, uma uphupha umgodi kuwuphawu luhluma ugqiba, ngoba lokho kukhomba ukuthi lizophela ugibe noma uzungu olubi lwezitha zakho, noma ukwazile uqeda ugibe nozungu olubi lwezitha zakho, yabona. 2, umunye angayibheka ngalendlela lena, angathi uma uphupha umgodi kuwuphawu luhluma ugqiba, ngoba lokhomba la ukuphela kwesiqalekiso, noma ukuvaleka kwesiqalekiso, noma ukuvaleka kwezifungo, kungaba nezilingo nezivinyo ebengahle zenze mhlawumbe ukuthi wena wehluleke ukufeza ifiso liphinde livimbe nenqubekela phambili nempumelelo kuwe, yabona. 3, omunye angayibuka ngalendlela le athi ngesikhathi uphupha umgodi kuwuphawu luhluma ugqiba, ngoba lokho kusho ukuthi uzokwazi ukuqeda noma ukuxazulula izithiyo noma izihibe ezinkulu ekade zisendleleni yempumelelo yakho, yabona. 4, kodwa akasesithi-ke ngoba umgodi uwuphawu lwesifo kwabanye, umgodi uwuphawu lwethuna, umgodi uphawu lomuntu ongahlandlula emhlabeni, ongaba wena noma omunye umuntu uma kusho ukuthi kade khona mhlawumbe omunye okade egula, kodwa ngesikhathi ugqiba lo mgodi lento isho ukuthi sekuvaleke ithuna, noma ikhomba ukuvaleka kwethuna nokunqotshwa kwesifo besingase sehle kuwe noma sehlele omunye wakini noma oseduze nawe walapha emndenini, yabona. Futhi ngeke if bekuzoshona ngeke kusashona, noma kusho ukuthi wena kade kufanele ngabe akwakhela ilombo lokushona angeke lisasebenza, ngoba uvalele umgodi kusho ukuthi ithuna nesifo sesinqotshiwe, yabona. Siyabonga kakhulu, uphawu kakhulu uma ugqiba umgodi. Be blessed.